hayi sazosho sekhona cha umuntu akathobeke bafutha bingelele abashumayela bakhona abameli nabo bonke nje abantu abangaphakathi sanibonane angiqale ngibonge kumfoka amajolo umzala lapha umntaka malume sithi thina ekhaya ulanga lokuphumula ulanga lokuhamba othe wangithinta wathi indoda noma ngabe umatasa kanjani awusondele uzobeka indlebe bengazi ukuthi ngizobeka indlebeke bengazi ukuthi ngizothola umbhobho siyabonga cha nami ke ngiyalandela ebandleni elikhulu kodwa ke kahle ngoba mina ngizonixoxela ngisengapha emhlabeni nina sengabantwana basezulwini ngiyothi ngifika ngapho ngiyobe sengifundile ngoba cha ngiyaqala ukuba nani kodwa ngisazojwayela ukuba nani mina ke ngizonitshela ngokwangapha emhlabeni la ngisuka khona ngoba ziyabuya ngapha nami ngazi ukuthi niphila kahle ngapho angazi mhlawumbe nani ngibone ngathi siyabusa ngapha emhlabeni kodwa nje nami ngwasemhlabeni ngifisa ukuza ngapho kunini ake ngisho nje into embili bafowethu uzothi nje oqala ayikhangeze ifumbethe okwesibili ngizothi kulikhona ukuba indoda kukahle ke ngoba ngikhuluma bakhona abanomzane namadoda mina ngisewumfana kodwa ngaba nenhlanhla yokuhlala nobaba nomkhulu base bengixoxela ngesigaba engakafiki kusona sokugana okushuthi nje ngisebufaneni kodwa senginalo ulwazi oluncane lwangale ingakho ke ngihlale ngicelela ukuhlangene khona abanomzane nobaba ngisho ngoDisemba ngamaholiday mina mangekho engomeni ngingekho la ngiyosebenza khona ngomculo ngisuke ngihleli nabantomzane ngoba kukhona ngicelayo khona abantomzane abadudane ngobubi thina amagenge sidudana ngezinto ezimbi okungasa sesiyisola ngazo kusasa bangithi ayikhangeze ifumbethe ngicabanga ukuthi ngikhuluma inkulumo nje isiZulu makumele ngamukele lapha kumehle ntombi kumele ngidedele lokho kusesandleni engufumbethe bese ngikhangeza ngamukela thina ke endle emnyama saphiwe isipho esibi noma isiphiwe esibi sokujabulela isipho okwedlula la kuqhamuka khona isipho umzala mengangithengele iPhone ngizothatha le iPhone ngigiye ngayo ngijabule ngiyiposte zonke inkundla bese ngikhohle ukuthi le iPhone iyisipho iqhamukapi into ebalekile lesiyibona inkulu isipho bese uyakhohle ukuthi lesipho siqhamuka kubani waye nginika ibongo isipho ngize ngesikhandela ibongo engabe nginika lo muntu ongiphisipho nayo ke inkinga esibhekene nayo bafowethu kulikhona indoda kufanele ukuyiphatha kahle umuntu esifazane kunzima kulikhona uba indoda siyabugqoka nje ubudoda kodwa enhlizweni ngaphakathi uthotha bukho uthotha siphile ngoba kulikhona azongifakazela amadoda ngiwabonile amaring mangena la endlini azongifakazela amadoda thina ke siyafake lapha emhlabeni siphila impilo yamanga sifuna ukubukwa sinezinto esingenazo esenze ngathi sinazo ukuze sikholakala ukuthi sinazo sinenkinga ke nje emhlabeni namhlanje sesihlonipha umuntu ngoba simazi ukuthi ubani nobe ngamazi usali usengaqala ukumhlonipha amayiza kuthiwa hayi umculo nama award onama million kodwa masingahlangana nje apha emgwaqeni ngeke azangihlonipha njengoba nihleli laba futhi ukunganazi ngokwegaba zenu mhlawumbe mangahlangana nawe ngakweya kodwa umehle inkomo mayisengitshelile ukuthi hayike lethi izokhuluma emva kwayo ineparish iyilunda sengizoqala ngalo la ukuhlonipha sengizokwenwa ilunda iyona nkinga ke esibulalayo leyo cha ukuyisibonela ngikade umshumayeli ngifuna ukwazi ke mina ukuthi ikhona lokho esikufundiswe ngabazali ikhona lokho esikufundiswe ngabazali ukuthi abantu asibahlonze kuqala ukuthi bangobani sibahluze bese sihlonipha laba abakhethekileyo kuhluke ngani mina ukuthi ungiposte kaningi mangizokuphekisa kini ekhaya ngenkomo noma usupostwe umuntu othi wena mkhulu ihluke ngani inkomo ngoba ngizofika nje mina ngumfana
ngifike nguphekise bese kufika umuntu othi mkhulu why bese umbonga lo mkhulu ngokweqile siyazazi ukuthi insizwa ilingani ngokohlonze nangokwegaba njengoba ngiyila kukhona abafuthi abaganiwe asisalingani njengoba ngiyila ngeke ngihlale nabafana abangakaqonywa ngisho nangokuqonywa ekhaya angilingani nawo why kumele sitshele wena ukuthi asilingani ngoba siyazazi njengoba itulo seyigcwele la mangathi waqhamuka ikhansela lami why kumele uzongitshela ukuthi angisuke ngoba ngiyazazi ukuthi angisuke ehlala ikhansela lami mangena umeya ikhansela azoyisukela lona ihlale elivuthiwe layiwela phela inina ke nesibulalayo bafowethu ngokuthi nisihlukanise ngokwegaba sibe sizazi njengoba singamaciko ngiyazi ukuthi mangifica ubani kufuna ngehle ngoba ngokwesigaba silingana ngiyazi futhi mase ngisebandleni engilingana nalo la kufuna ngishinge ngivusa umhlwenga khona bebona ukuthi ayinsizwa umfoka ndonakazi akungatshelwa ko wena ukuthi sekufika ukhuzani saliwe sekufika umthandeni saliwe cha ngiyakwazi lokho noma ngabe asilingani ngohlonze nangokwegaba kodwa wena esize kuwena silinganise asifile silingana kuwena ayikhangeze ifumbethe insizwa zakithi kuyomela sikwamukele kufanele sikulahle masifuna ukuphila kuyomela sikwamukele kufanele sikudedele kuhambe ukuze samukele ukuphila ukuphila ke bafana bakithi noma ngabe unezibhamu unemkhonto mali ngekho ithemba eliuNkulunkulu kuwena ekufishana ukuphila kwakho uthembele kuphi uthembele kule mfakele yafika la emhlabeni eyayinethembele obaba mkhulu ukula ithemba lakhe likhona ukuthi mase uxakekile bese ngithatha isicephu yesontweni wena mawungayi uthembele kuphi uzobona ogwaja nje ohleze ushintshe ikhondlo ubalekela izinja ngeke uzuphile yiba nethemba yikho ke ngithi mina ngintshela ngapha emhlabeni ngiyethemba lokuthi nina seniphila kahle ngapho ngiyeza kodwa angijahile ngoba ngenzile umuntu mina ngikholela umuntu ngikholelwa mina uyazi umntaka malume ukuthi umama uyisayoni sokuqina uyena wafika nenkolo ekhaya wathi efika ushembe baba wayenyanga wathi baba sengiyayeka le mithi ebulala abantu babeshanga ezulu kuyaziwa kufihlwe emahlabathini ngisho ebusika belithiwa nje izulu aline ebusika beliduma baba mangabe sexabene nendoda lishintsha lithumela izulu lidla umuntu zilele insizwa bayazi emahlabathini kwakuze kudlalwe ngakho erenke to hawu xabene no sibanibani awafa izulu mhla kufika ushembe kwakuthiko lenkosazana ubaba wabiza umndeni esasinawo sebathenjini emahlabathini kwesikamlaba lapha eDipo wathi yonke imithi ebulala abantu ngiyayiyeka namhlanje wabiza omama wabiza thina wathi sengikhetha ushembe la ekhaya baka bebuzeka abantu kuma comment mina ngiyayithi ke kuma comment khona umuntu ozokhomenta athi sali ukhipha nini ngiyawuthanda umsebenzi wakho bese ethi ayi mina usali wangimuza nje uyangibhimbela angikwazi ukuthatha isikhathi sami nginike lo muntu ongangithandi kukhona umuntu ongithandayo ngoba isikhathi anginaso angithathe ke umdlanda ukukhomenta ukuphendula icomment nginike lo ongithandayo ngoba uma ngabe nginaka lo othi ngiyabhimba bese ngifuna ukuza ngenhliziyo okusho ukuthi wonke umuntu ongangithanda uzokwazi ukuthi usaliwe wami atheke kanje uzokuathena ngigcine ngiyeke ukunika abantu uthanda abangithandayo ingakho ngathi izinto siyazeqa siyibuke ingakho kwasabalaleni ivideo ngithi ushembe ningamlweli uzoyilwela ngoba ngalesikhathi siphikisana sima ku TikTok ishosta silwa nabantu abalwa noshembe sibanika amandla sikhulisa ama-account abo ukuthi hayi mangeke ngahosta izongena inhlanhla izongijuka nawe phela hambolo lomkhulu bakho no baba nawo nomkhulu ungathuki inhlamba ngaphansi kwegama likaShembe asifuni ngempela ke ngoShembe uShembe lokusamthanda singakaziwa ngazi noma sesaziwa kakhulu manje njengoba sesinama account amakhulu sisazo limele igama lakhe sokhuluma kahle ngaye ingakho ke sokwazi ukuthi sikhuzane sodwa ukuthi cha ungayikhipha inhlamba ngaphansi kwegama likaShembe beka umkhulu wakho la ukhulume ngaye ukuthuke bonke labo kuthiwa babulala umkhulu wakho unawo phela nawo amakhehla kini uShembe ungwethu sonke ungwabo ngisho naba bamthukayo zeningi insizwe zazimthuka namhlanje ngabagcotshwe ngabashumayeli ufika kuwe ngqo akhulume nawe kube wena otshela abantu ukuthi ha wena nipho amandla kaShembe ke thina akasinawo amandla okulela uShembe ngeke sikwazi ukwenza lokho angivale bafowethu
ngiqhubeka sekhaya bese kuqhuma insizwa nje isukele eGoli kade hamba izolawula ngokuthi indala ngeke sikuphuce ukuthi umdala kodwa nomncane ubeka umbono ungaphilisa ikhaya ngoba uyena ochela intelezi makushonela uyena ocisha umlilo la ekhaya ngene isabatha uyena owazi okuningi okuyinsila nokuphila la ekhaya wathi ubaba kimi ke esezohamba emhlabeni wathi indoda ngabe ngiyakunika ikhwama zami nenhliziyo enhle bazodlalela kuwena ufuze ekhaya konyoko ngeke uyiphathe ikhwama njengoba lokuningi fanisa lenyanga nithi kungifanele ukuba nginyanga bangisikazi ukunyanga wathi ubaba unenhliziyo enhle ezinye inyanga zodlalela kuwe ngisho ibongo zami ngayiphuka baba ngisemncane wathi ngingudumani sibasa amatholo udlula bedlala amadayisi umfana lo nginamhawu shuthi ubaba wakwazi ukubona inhliziyo yami ngisemncane esezohamba emhlabeni uhambe ngeCovid ngo2021 wathi ngeke ngunike isikhwama sala ekhaya ngoba wena unenhliziyo enhle kakhulu bayodlalela kuwena wasethi umthetho wala ekhaya awungaguqulo uhulumeni umkhuba wegceke awungalinyazwa inkolo funani ngizwe kahle wathi umthetho wala ekhaya awungaguqulo uhulumeni kodwa mawuphuma ngaphandle ulalela uattend umthetho kahulumeni kodwa hayi la ngaphakathi umkhuba waleli gceke awungalinyazwa inkolo ngiyajabula mangabe inkolo esilandelayo ingalahlekelani namasiko ethu ngoba bekuyoba kubi mase ngikhetha inkolo bese kumele ngilahle isiko washo kanjalo amazwi ubaba washo ngiyeza ke lapha enikhona bafowethu okugcina sengiphethe ngilindile hayi ngiyeza ngoba ngenhliziyo ngikhona ngiphelele sengiphethe kulikhulu ukuba indoda ufana nokuyiphatha kahle komuntu wesifazane phela abazali bamile emakhaya bafuna omakoti siyabathungatha kunzima umakoti phela kusho ukuthi ukuyiphatha kahle uzube na 25 uma sesidlulile ke lapha emntombini siyaphi abukho phela la umama umfazi ongaphilisa ikhaya liphile ngemthandazo nangemizwa yakho cha akunjalo kunenkulumo engiyithandile kubabethu asothi masihlangene kanje bese sikukhuluma njengeyingqwele singakuvezi okunye ngoba kuyothi makufika kubantu ungasahluziwe bese kusehamba nesici nenhlabathi okunye kuyomela sikukhulume nje siwabeka amagama mbaba siwavala amakhamera mhlambe leyo 30 minutes sikubeke ukugcinela kuthini ngoba mina nginayo inhlanhla yokuma phambi kweintombi ehlolwayo ngokuyosebenza ngomculo ngiyabacela nomama ngithi bazali bethu enisibhekele omakoti bethu bakusasa musala ugcina ngokuhlola isibaya vulani nengqondo akusiza ukubonakala nesavana neastropes kodwa bese uthi uyintombi okumele ithathe kusazi ithathe usaliwe noma ithathe insizwe efuna ukwakha imizi ngoba yona imizi yobaba siyafuna ukuyakha futhi sizoyakha sizohlunga njengomuntu ethatha ibraai pack ecinge efuna engcono mawufuna ibraai pack phela ucinga lengcono ephendula ungaze uphendule lonke ifridge ngoba ufuna lengathi ingcono yilokho esizokwenza sokala sokala kodwa sicinga kanzima kulikhoni ukuba indoda into esisibulele kakhulu ke thina bantu besilisa social media isibulele mawubuka ukukhandwa kwefoni no social media kwakuzoqedwa lokuhlangana kwethu kanje sishare imbono lingahamba izwe unomphela singaboni sitelefonini mawuphaphama into yokuqala oyifuna ifoni yakho mawuphuma uyochitha amanzi ubuthatha ifoni emotweni wenza ingozi ngenxa yefoni umqondo sesiwufaka efonini wonke ngisho nomuntu othandana nayo uthi nje guquguqule umzuliswano usefonini uyobuka ukuthi sepost uthini sesiyawaqazisa impilo yethu sesiyayikhekheleza yonke uthi umbuzo siyoba amadoda kanjani usangakwazi nona ukusho umuntu othandana naye ukuthi awuyi lapho ngoba uzohamba bese uncenga phela sesiyakhala thina mina ngazi indoda kuthiwa ikhala noma ikhala inyembezi ikhonga ivula amehlo kakhulu kuze ibuyele emuva kunzima mhlawumbe sekhamba umfowabo noma kabuyisa kodwa sinithole emapakini ikhala phiceke inyembezi khala intombazane ongakwazi ukuvula ifoni yayo enephethini efihlele wena ukuthi ungabona amanye amadoda ayo ngoba khona bese uyakhala wena yokwakha muphi umuzi ukhanda umuzi wakwasililo ngiyaqambela
umuzwa kwasililo loyo khala hayi saliwa manje asenzeni kanjena ke insizwa zakithi ukuthi ngijwayele uma kubafana abancane abangangami emavasithi nabancane ema high school angijwayele uma phambi kwensizwa endala kunami nixole mangizobe ngikhulume ngathi ngikhuluma noNtanga ungalingi uthathe advice yothando noma ekamera ku social media noma ngabe sethembene kanjani noma ngabe insizwe impela enhlanhla